Hayibo yini manje? Mani. Yebo senze emergency la uthasela. Volume. Hayi bona akabe ngathana TV ngalo ndlela lathi asizwa la siphambisa kayi2. Ngiyawuza ke mina umsindo wenu unginukela kabi. Umsindo yanuka. Umsindo wenu unginukela kabi. Angifuni ukuzwa. Qala kusinikisene ufuna futhi ibekene kumute. Ibene kumute nje ngoba mina ngifuna ukuzwa nomsindo wami. Angikwazi kulala mina la ngifakile stress namatani stress. Oh, ngizoneka mina le chocolate ngiphe mpumi. Hayi kuba chocolate amosweni negwava yakho. Ungithi umuntu pregnant. Ungithi umuntu pregnant. Uzodila la uNkulunkulu. Hayi ngikwazi ukupha mina angeke mina ngikhathele. Uzodila la uNkulunkulu ngiphe before it's too late. Okay manje ngoba ke zimpi igwava yakho. Igwava yami. Khambene ke lapha into enye uyibone. Abantu abaphindele bambe baphisana ngokudla. Ngiphi chocolate? Hayi yabona ke manje. Ngiphe yonke. Hayi thatha. Nothula yile phekayi. Yenza ipapa wayi. Pheka ipapa. Wayipheka ipapa wazi ukuthi ngilipapa ngikunikisa amakhwapha mina ngifuni nabathiza abathanda ipapa. Papa nikusana amakhwapha kwakubona phi lokho? Angazi sekathi something mina ngiyakwazi mina ukudla ipapa. Sithi papa namazi namhlanje asingenzi na ukuthi wena ngiyekuzini. Awumazi ke mina ngenze ngihlale ngadla amantwana mabadle ini. Ngithi umuntu pregnant. Hayi khaya hlukumeza wena ayiwa. Sis, yini ngibhekani? Ekarabona umuntu obhodlayo. Ngakhuluma into le ikhuluma yabona ukuthi ayanyanyisa into yenza yokubhodla bangavali umuntu Oh hayi so ngiyakho ukuthi abantu abaphezulu akumelanga babhodle. ngamabhodla umuntu ophayinete umhlaba uzovela uphele. Awuphumeki mina lokunyela. Ngasho uyanyanyisa nje uma udla kanjalo wangathi uvela umuntu bakho njengobhodla. Kanti wangena mamenazi. And uthi nje ugundwa wangadli kahle. Ugundwane lazi ugundwane wena. Angijwayela kabi mina. Uyalazi wena ukhona ukuthi kanjani. Vele nje ugundwane. Awumthele nje umuntu ophayinete. Hayi kanisa lina la ekhaya hayi mina ngivile yini hayibo kuyabanda nivula ifeni nivula amawindo anganastand nje mina ukuthi kwenzakalani la ekhaya ngiyakhotola hayibo sina sigena ngomntana ngithi sikuthini ukuthi hamba umithi wangambathi ingubo ayisizi ingubo vala amawindo mvele umnyango umvale nale fena ngifuna ukuyiza ilayikiwe nangiphore mina wena uthi khohli ona le ndawo yazwa sho ngathi shwela kabi zinhle hayibo yini manje Wabuze kokuphambi kwami kwathi ukuthi ngipregnant uyazi usangihlanzisa. Ngazela mina ukuthi ukhokhe kuhlanzisa. Yebo yini manje inkinga yakho? Ngiyawuza ngathi ufuna ukuphuma. Inomhlanzo. Yonke into angihlanzisa angazi yini inkinga like yonke into. Ufuna yini ukuthola basiza lapha ngani? Angazi kuzakalani every day ngiyahlanza. Simesibona imanga shem. Hangtombi lo jazi na kamnandi. Ama conflicts hayi. Wena kamnandi koniphi? Hamba yabona ukuthi kusela amancane neyiphili izolo. Yo! Hayibo yini manje? Umntwana. Awenzeni umntwana? Umntwana ufuna into idlala uyalimaza. Thatha. Oh, thank you. Sengeza umntwana manje. Umntwana sengarayithi manje. Sure. Bekomenzeni isitone emakhuleni nazi ngonywe. Yo, sisa kanjani ufuna manje or something? Nafuna isitone ngihamba manje kuba 20 Yo, hayi cha. Sembuyile ke yithi ngizumela nasistone sakho. Ubani sothe isitone? Yabona ukuthi akhapha. Hayibo umuntu bongithi la uthi ufuna isitone ngihambe na 10 isitone manje into efunayo. Azange ngathi thenga isitone mina ngitshela ucela ukuthi uze nesprite wena izintando yakho. Ngithenga nesprite wena ukhetha ukuthi isitone. Ngenze manje mina ngeke le ngiphuze mina. Ngathi iziplan umuntu esengithenga isitone ngize nesitone iphuze ke uyiqede. Thatha into lokubisela la ithi sakhona zangathi mina thenga isitone mina. Thatha hamba ubisela le emakuleni. Jayela kabi yazi. Manje ngithuka la mahumo zaphethe kabi wena. Ngithatha ka umameli wena yonke ingena la iphuma ngapha. Ngithenga nesprite wena ukhetha ukuthi ngesitone. Yazina ziyanyanyisa yazi. Yo